This video is a sequel, therefore I'm not gonna delve on IKS and its importance. Nonetheless, we need to learn, angithi, we are people, we share ideas on daily basis. Did you know that igama elithi omaskandi emanated from the fact that when the Afrikaners saw our forefathers playing music in the afternoon, or rather in the evening, they said, oh, das Musik and the and. Babamkhulu mebezwa lokho ukuthi music and the and, bathi lokho esiculayo umaskandi. Ngisho bona abafana bakwaMseleku. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uNtombazi obhalwe ngu-AH Dladla. Sizoqhubeka ngengxenye yokuqala yesizinda. Phambilini senze indawo ethinta izigodlo ezimbili okuyisigodlo sakwaDlovunga nesigodlo sakwaBulawayo. Sizoqhubeka ngokwenzeka esigodlweni sasoYengweni. Sibona izinduna zenkosi uDingiswayo ezimbili uBhuza noNgomane bakhathazekile ngenxa yokuthi inkosi enkulu ibibeke umyalelo wokuthi kungasaphinde kuchithwe igazi. Nangu uDingiswayo ozalwa nguNtombazi eyosoconga uMatiwane. Lokho kuyabakhathaza ukuthi uweqa kanjani umyalelo wenkosi. Kuyindelelo. Umbhali usesebenzisa isu lokujeqeza emuva ngokuthi asivezele oBhuza noNgomane bekhumbula okwenzeka phambilini. Bakhumbula uhlanya lakwaMthethwa lubulawa yinkosi uShaka ngembazo lase lithi uyangibulala Dingiswayo ngimbekile uNtombazi. Umbhali uphinde asebenzise isu lokujeqeza emuva ngenkathi esivezela uNgomane ekhumbula ngenkathi eye kwaBulawayo kwase kufika umlayezo othi ikhehla uMbiya kwaMthethwa libiza inkosi uShaka ukuthi mayiphuthume ifike ngokushesha ngoba kungenzeka ukuthi ingasalitholi kwazise beligula kakhulu. Ngokufika kwenkosi uShaka iphelekezelwa uNgomane, ikhehla lathatha lathi mabaqaphele uNtombazi. Ikhehla lasebenzisa ulimi olungamukelekile ngoba lathi mabaqaphele injakazi enamehlo abomvu kanye nechalahana elingamathumbu alo. Siyazi sonke lapha belisho inkosi uZwide. OBhuza noNgomane bathathela baya enkosini beyoyitshela ukuthi mayiqaphele uZwide kanye nendlovukazi uNtombazi futhi mayibaphisele ukuze bangaphindi bayenze lento abayenzile. Ekufikeni kwabo bathola ukuthi nenkosi uShaka ikhona lapho kodwa behluleka ngoba inkosi uDingiswayo yinkosi yoxolo. Amazwi kamalume wayo uMbangambi ankenteza ezindlebeni zayo athi ukuchitheka kwegazi kuyofanele akugweme akugwemisise. Inkosi uDingiswayo icela ukuba behlise umoya kwazise yona inezinhloso ezinhle zokwakha ubudlelwano nesizwe sakwaNdwandwe. ngokuthi athathe inkosazana yakhona uNtombazana ukuba izogcagcela kwaMthethwa. KwaMthethwa kuvakashe uNombuso noNtombazana. Inkosi uDingiswayo ihleli yodwa izwa uthando lukaNtombazana luyinqoba isicela usizo kuNombuso kaMalusi ukuba amokhelise umlilo wothando kule ntombi yamaNdwandwe ngesihlonti samazwi akhe uNombuso avuthayo. UNombuso uthi yiya malume, lokho kuyoba lula kakhulu ngoba le ntombazana noma le nkosazana yamaNdwandwe nayo iyawuncoma umbuso wakho. Ngakho-ke lokho kuyena uNombuso Umsebenzi olula kakhulu. Nangempela uNombuso anikele kuNtombazana. Bayaxoxa. Kuyabonakala ukuthi uNtombazana uyayithanda inkosi enkulu kodwa unengebhe. Futhi uyaqinisekisa ukuthi uyayithanda akazenzisi. Noma kunjalo akaphumeli phandle ekutheni asho ukuthi sizathu sini esimenza ukuthi abe nokwesaba. Ngokucabanga kwami, uNombuso ubengazi ukuthi uNtombazi uyathakatha. Kudala izindaba zabantu abadala zazaziwa yibona kuphela. UNtombazana Uyabona, uyazi ukuthi olwakhe uthando ngolwegazi. Singasho nje ngolimi lwasemgwaqweni ukuthi this will end in tears. UNombuso noNtombazana bavakashela elawini lenkosi. Luvutha bhe uthando phakathi kukaNtombazana nenkosi. Kuyacaca ukuthi ucu luyahlangana entanyeni. Bayashelana, bayaqomana phambi kukaNombuso. UNombuso uyabona ukuthi la kuyofanele aphume nangempela uyabashiya. Inkosi icamela emathangeni kaNtombazana ngekhanda. Bayaxoxa. Igqugquzela uNtombazana ukuthi axoxe ngezakwaNdwandwe. UNtombazana unamahloni ngoba kwaNdwandwe kunesihluku kunokubulawa kwabantu bengenacala. Ngakho-ke akathandisisi kahle. Ilale inkosi. Okwangempela luyasebenza udonsi lwempisi. Ochaza kona ukuthi untombazana uzokwazi ukufeza izifiso zikanina. Untombazana ucuya inkosi ngokuthatha izinwele zayo, insila yayo, imvunulo yayo. Uthi ubudoda bayo wobuthatha isiphapheme. Acime isihlonti untombazane. Balale. Inkosi yaphupha imemeza uMawewe uma ibuzwa ingaphumeli obala. Balingani bami nani bafundi, ubani ongazi ukuthi umuntu omthandayo awumtsheli ingemuva lakho, ikakhulukazi uma ngabe linokuthile okubi. Yini yona ekhathaza impilo ephusheni, inkosi ize ikhulume isiyodwana. Inkosi ikhathazwa isenzo sayo sokuchitha igazi lomuntu woselwa, igazi lasebukhosini. Inkosi yathatha ubukhosi kuMawewe yambulala. UMawewe lo kwakungumfowabo. Wayebusa ngenkathi inkosi isekudingisweni. Lapha singasho ukuthi umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva ngokusivezela inkosi ikhumbula okuthile. Sigameko sini esenzeka phambilini esenza umbhali asebenzise isu lokujeqeza emuva? Kwenzeka umhlola. Inkomazi ezalwa zinkomo zamabheka ezalobola uNomantuli yazala, kodwa kayizalelanga esibayeni noma emadlelweni, yazalela maduze nelawu lenkosi. Lokho kungumkhokha. Inkosi iphinde iphazanyiswe yiphupho. Liyayikhathaza. Iphupha yona noTana ongumfowabo. Bayahamba bakhathele bazingcuba, bomile. Kanti uMawewe uhamba noMdlunkulu. Bayagida. Inkosi iphupha bona baphuziswa utshwala ngenkathi bomile. Ngesintu umuntu akadli futhi akaphuzi elele. Ukukhathazeka kwenkosi kucacisa ukuthi kungani inkosi yaqanjwa igama elithi Dingiswayo. Yadingiswa phela, yabaleka yayohlala noBhungane emaHlubini. Idingiswa nje ngoba ifuna ukuhlasela uyise ngoba esephile isikhathi eside imthathele umbuso wayo. Nangokumawewe inkosi isathe shelele eseweweza efuna ukuthatha ubukhosi angabusebenzelanga. Inkosi uDingiswayo iyamusa kwagoqanyawo. Balingani bami nani bafundi ningakubhali phansi lokhu. Uyabona yini ukuthi inkosi uShaka ayifuni ingane yomfana ngoba isaba okwenziwa ubaba wayo ngokombuso noma ngokwezombuso uDingiswayo owayefuna ukubulala uyise uJobe naye usaba kona lokho. Okwangempela umkhokha unomphumela omubi. UNombuso nonina uNomantuli bathwele izandla ekhanda bakhala ubumayemaye kwazise uMalusi usebulewe. Inkosi yasukuma yema ngezinyawo. Nkosi yami ithukile phela nayo izwa ubuhlungu. Yatshela uBhuza noNgomane ukuthi ayihlome ihlasele, mabathumele umbiko nasenkosini uShaka ukuba naye makavive. Amabutho okuyosetshenzwa nawo yilawa, iZichwe, uNyelezi, uYengondlovu noNyakeni. Nangempela amabutho aviva, izinyanga zimatasatasa ziyachela kunjeya, imbongi nayo iyagedeza, ihaya izibongo zenkosi uDingiswayo. Indawo yesine Entabeni kwaMbuzi. Amabutho enkosi uZwide akanise lapho, yilapho egobe khona amadlangala. Kufika ibutho elilodwa lizowatshela ukuthi libone inkosi uDingiswayo. Sebehlela ukuthi bayobulala wonke umuntu bese yena bemthatha bemthumba bemusa kuNdlovukazi uNtombazi esadla anhlamvana. Indawo yesihlanu isesikhaleni sakwaMayiwane ngaseMahlabathini. Inkosi uShaka namabutho ayo bagobe amadlangala lapho. Phela bebeyalelwe yinkosi enkulu uDingiswayo ukuba bavive, ngakho-ke bayaviva benzela ukuba kuyohlaselwa uNtombazi. Kanti abazi ukuthi inkosi isikhotheme Sebetshelwa isithunywa esasithunyelwe yinkosi yakwaKhumalo uDonda, sasithi. Ethule amadlangala, asekho isidingo sawo. Indawo yesithupha, enkundleni yempi eGqokli. Yashukane kaNtombazi nekaNandi. UManyosi oyiqhawe lenkosi uShaka uyahlabana, ubulala uyasizila. Kudatshulwa izisu zasebefile njengesiko. Inkosi uShaka icabanga ukuthi uMgobhozi naye usebenkundleni kanti lutho uyaphila. Ujikiza oyingwazi naye ubulele. Ujikiza lo uphinde abe nobunyanga thizeni ngoba uyena ozocuya izidumbu zamadodana kaZwide kuze kukhandwe izintelezi. Ingxenye yesibili yesizinda yisikhathi. La sikhuluma ngesikhathi sasemandulo, kubusa inkosi uDingiswayo, yelekelelwa yinkosi yakwaZulu uShaka. Inkosi uDingiswayo ibusa amakhosi amaningi impela, ibusa uZwide wakwaLanga kwaNdwandwe, uMatiwane wesizwe samaNgwane, uMthimkhulu kaBhungane waseMahlubini, uMashobane wakwaKhumalo, uZwangendaba Mncwango kanye noNxaba kwaMsane. Noma bekuyinkosi uDingiswayo ebusayo, amakhosi ebethanda ukuthela ngaphansi kwamanye amakhosi. Amakhosi athela kwaNdwandwe ilawa alandelayo, uZwangendaba noNxaba. Amakhosi ayethela kwaZulu, abakwaDlamini abebelethela inkosi izindaba. uMzilikazi wakwaKhumalo ngenxa yokuthi uNtombazi wabulala uMashobane owayengumkhwenyane wakwaNdwandwe. Sithola abakwaSikhakhane, abakwaNdlovu nabakwaZungu. Akhona-ke namakhosi athela enkosini uShaka ngenxa yezimo ezahlukahlukene. Yilawa alandelayo. AmaChunu. AmaChunu athela nje ngoba engafuni ngenkathi inkosi uShaka iwacela, usewathelisa ngenkani. Kukhona nabaseLangeni ababulawa ngenxa yegqubu inkosi uShaka eyayinalo elakheka isakhula kwazise eLangeni yikhabo nina wenkosi uShaka. Ngakho-ke ngenkathi ixoshwe esiklebheni abayiphathanga kahle inkosi seyaphindisela. Ngemuva kwaloko isiyababusa. Namaqungebe oMpungose bathela bengafuni, amaNgadi kanye namaQwabe. Kunezinduna zamakhosi ezelekelela amakhosi ekubuseni nasekuphatheni izimpi. KwaMthethwa kukhona uBhuza noNgomane, KwaZulu kukhona uMgobhozi noMdlaka, kwaDlovunga kukhona uSoshangane. Kunamabutho. Amabutho izinsizwa ezibuthwayo. Ziqeqeshwe ukuze zikwazi ukuvikela ubukhosi. Oyengweni kukhona amabutho alandelayo, Izichwe, uNyakeni, uYengondlovu, uNyelezi. KwaNdwandwe kunamaNkayiyane namaPhela. KwaZulu kunezichwe, uFasimba, uDlambedu naMawombe. Kungani izichwe zikwaMthethwa nakwaZulu? Yingoba uShaka phela oyinkosi wakhuliswa inkosi uDingiswayo. Wabuthwa waba yingxenye yezichwe. Kwakuliwa ngezinjongolo noma imikhonto. Ngesinye isikhathi umuntu abulawe ngewisa noma ngempisela, ikakhulukazi umuntu owayengeyena owasebukhosini noma umuntukazana. Amakhosi ayenamakhosikazi amaningi ayebizwa ngokuthiwa uMdlunkulu. Inkosi uShaka iganwe uMbuzikazi, uNomakanu, uPhampatha. Kunezithunywa nezinhloli. UNoluju uyisithunywa senkosi uZwide nenhloli yenkosi uShaka. Ukhinindela inkosi uShaka zonke izindaba zakwaNdwandwe. Kuyashikilwa lapha. Umuntu wesifazane uyacelwa ukuba aveze izinqa, athi ukuzinyakazisa kancane azidlalise ukuze ajabulise umuntu wesilisa athandana naye. Sibona uNomaganu eshikilela inkosi uShaka kwazise wayegcagcele kwaZulu, egcagcele kuyona. Balingani bami nani bafundi, sesisele nengxenye eyodwa okuyisimo senhlalo. Okwanamhlanje kwanele lokhu. Nisale kahle niyathandwa.